Njengoba ukhetha nje ukuvakashela ubaba wakho omncane, kwafika wena kwalahleka imali nje manje. Nasi isikhwama sakho, angihlali namasela mina, uzoyibona ukuthi uyaphi. Isela nje into engazwani nayo mina. Siyezwana? Sibone ukuthi uyaphi. Ngeke ngimele. Uzoyibona idubiza umalume wakho azokulanda khona manje. Uyazibona ukuthi uyaphi. Duka nezo. Ngeke ngimele mina lento le. Mama eshane yini yona le? Yemshana. Malume. Hayi ake sihambe mshana, kade khona sami. Kodwa besisaphumula kancane. Usafuna ukuphumula? Hayi kodwa asihambe. Ngibona nesikhathi wena mshana. Siyashaya. Hey, wasujanga kawukhathele wena. Awu. Eh. Angijahile. Ya mshana. Awuthi ke ngikubuze mshana. Njengoba ukhetha nje ukuvakashela ubaba wakho omncane engalithandi kanjena ekhaya, mawucabanga wena uzophinda ukwazi ukubuyela ekhaya noma uzosuka kutshela ukuthi phuza nayo imbamba. Ngoba phela imikhuba yasemikhukhwini. Ngiyazi impilo engayiphila la ngamalume. Mhlawumbe ngizokwazi ukuphindela ekhaya. Angangidedela omncane. Angakudedela. Eh. Ugade angathengisi ngayo kulamakhwenkwe agcwele la emjondolo. Izinto ezenziwa la emikhukhwini. Ziyinkinga kakhulu. Mshanami, uqaphele. Babuya badayisa ingane futhi la emkhukhwini. Masefuna ukuphuza kuyinkinga kabi emkhukhwini mshanami, angifuni ukuqamba ama. Kanti malume baba omncane babuya badayisa ingane la emkhukhwini mase befuna utshwala. Uyabona mshanami, into yenziwa ubaba wakho omncane. Mina ngiyithanda isitaba. Kanti wenzani malume? Useyiphara manje. Into ayenzayo uthengisa ngeingane la emkhukhwini. Egcwele ubufebe nje ubaba wakho omncane. Into ayenzayo uke wajola nenye ingane la yakwamakhelwane. Ingane yalo mama bejola naye. Uyazi uyithathe wayenzani? Uyithathe lengane wayothengisa ngayo kwabanye abantu ngokuthi mayijole nabantu abanemali. Kuyimanje injani? Uyabona ke mshanami, ngendlela ayiyona. Njengoba ububuza ukuthi unjani. Angifuni ukuchazela kakhulu. Kodwa into engakutshela yona ukuthi ngihlale kakhulu emalokishini amaningi. Uyabona? Kodwa ke kunento engiyicabanga yona mshana, msikaze sime kakhulu la. Ake siqhubeke sami. Sisazohlala. Sisazohlala sixoxe. Ngihlale kakhulu la. Ngiyayazi impilo yala. Hayi kodwa ngiyabona. Mama mina ngeke ngize ngithi. Ngizokubulala mshana uma ubukwenza iphutha. Ngifuna uma umuntu akadadewethu ingane yami wena. Hayi. Ongiphi imali. Awu. Yazi wena Nandi. Hayi, kanti mina imali ngiyokunika imali njalo nje izibe emalini. Hayi, kodwa madoda. Ungahambi-ke uzobuya ebusuku, yes? Ngiyakuthanda, yezwa mama? Ungabuya ebusuku. Sawubona. Yebo sawubona. Yebo, ubuza amazi uvumani? Uvumani? Ngiba. Eyi ntombi enhle kanje. Hawu, imini uvumani? Hayi. Ngiserious ubaba makekho ngaka. Hawu ngiyadlala. Uyamazi uvumani? At least icela ushiye noma inamba yakho yazi ngasale Ngiserious anginasikho sokushiya inamba la ngifuna indawo. Hawu, yazi ngingakhombisa. Nawe uyangibhedela nje. Hawu. Kanti abantu banjani nje? Uthi umuntu uzama ukumsiza. Hawu. Hayi kona mshana sesizofika. Kulo malume wakho lo. Sesizofika ekona kade sihamba. Hayi,
Uyabona mshanami, ngike ngathi ngihamba ngaze ngawufikelela kwelinye indawo eGoli. Apho khona abantu bakhona babethi mabekunika i-direction, athi umuntu wakhona uzongena kayi. Uphume kada. Ubone dayide. Hayibo, mshanami. Engathi ngikhuluma ngedwa manje. Kunezinto ezidikayo yazi mshanami. Mina ngifuna ukuthi ngithi ngihamba umuntu avele alahleke nje. Ngeke ngibuza malume ukuthi ingakuphi baba ngoba nawe ngathi awazi nje wena. Ubuza ba? Uthi lo simdlulela. Mina mshanami umuntu ngamshaya noma kade ngamgcina ukumbona. Kavumane yila mina ngihlala khona la. Eduze nje. Bongasho ngani sonke lesikhathi? Emshanami ngathi udadewethu akakufundisanga kahle mina ngizokufundisa. Isemkhukhwini kumele ungilalele. Yebo. Into engiyikhuluma. Uzogcina sowudla ihunga. Uyayazi ihunga? Uzogcina udla ihunga udla inyawuphi. Mehlo madala. Madala. Hamba mnyaka. Ukhula mfana. Sibari wami. Ya sibari. Usadonsa ngale yana. Isekaye ukujima wona imngalana. Ngiyakubona. Ngiyakubona. Ngibonile libalele kanje ukuthi namhlanje kuzofika wena. Liyahloma izulu makuzameni ugejile ushaya eceleni. Hey, sibari. Wabuke kudangele manje. Sibari kunenkinga la. Kunenkinga eserious sibari. Ngilethe la. Angilethanga kahle sibari. Ngizocela kuwena. Ngizocela sibari ukuthi cha mfowethu. Ingane kadadewethu ayihlezi kahle. La ihleli khona. Ngisho ukuthi mfowethu ingane le kadadewethu isencane iyahlukumezeka. Unonhle igama layo. Awu Nonhle, uyaphila nkosazana? Awu. So wena sibari ngike ngathi mhlawumbe mayihlala nawe njengobaba omncane wakhe. Mhlawumbe uzothola ikhaya elifudumele. Ingakho ngingathi ayikhona angiyithathe ingane ngize nayo ngala. Uyabo? Manje lokhu ngihamba nayo asisafiki la ngisakhumbula nakakuhle ukuthi kambe wayihlala kuRumbane uSibari ayibo lento. So sehambe ehamba nje buza ko lengane seyiphazamiseke angisazi nasekhanda ya njalo Sibari lento inhlungu leSibari awu lo mhlaba ubheka phansi ubheka phezulu Sibari hayi inhlungu Sibari awu yabona Sibali wami abantu abanazwelo Sibali manje Sibali ihleli kabi la ihleli khona igama lakhe ungasangichaziselanga Sibali njengoba Sibari bekade ngikuchazela ngithi unonhle wena Sibani cathi sokukhohliwe phela iyayibo lento le yenza ukuthi ucabange fast ugcine sokukhohlwa zezinye izinto kuukuthi wena Sibari impilo ngiyayazi manje kudala ngihamba yabo lengane le isuke emakhaya ivakashile izile kumaholide manje seyihlangana nalezi zinto lezi kuza kwazi umntwana ukuthi azive esekhaya kumele abe sezandleni ezifudumeleyo. Awu ngiyakuzwa Sibali manje ke la hlala khona ngabe mhlambe uhlukunyezwa uhlala kuphi kahle because mina angisabazi kahle abantwana ngabagcina yabo nje basebancane yabo. Mina Sibari yabo la hlala khona kambe Nonhle umhlala Lapha hlala le Ifracom. Ilfracom. Ngababa. Awu. Konje uzala uNdumiso? Yebo. Oh. Umfowabo kaNjabulo. Yebo. Ngabagcina kudala abafowethu. Awu kwakubi zazi lezo ndaba kodwa khulileka ndodakazi ngoba usufikile la ufike ezandleni ezifudumele. Ayisimbi lezo ndaba simbi kodwa ke nkosazane Nonhle khulileka nje la ufike khona nje ufike ekhaya. Ya mfowethu ngiyabonga kakhulu ukuthi uwamukele lengane. Inkinga mina la ngikhona manje
kunendawo yami engisayilungisayo yabona. Ngifuna ukuthi ungigcinele yena nje isikhashana. Kwazi ba? Mhlawumbe ingane izogcina ihlala nawe. Uyabona? Mhlawumbe ngoba isuke emakhaya izophinda ibone nabangani la ithole nesikolo khona la. Igcina ifunda khona la ihlala la. So manje mayingaphathekanga kahle. Angicabanga ukuthi lokho yabo. Ngize kuwena ngoba ngikuthembile ngisazi ukuthi Vumani uyindoda. Ngiyeke nokuthi Sibari manje ngazi ukuthi Vumani uyindoda. Cela usebenzise ubudoda bese uphatha kahle ingane. Yabo. Isikhashana nje Sibari. Awusibali singaze siqede indaba isikhwama usasiphathe sonke asisibeke la just nje ngoba ngisale ngukhiye khona uhambe nokhiya wami ulokhuza intombazanyane lo ngiyakwazi phela wena Sibali ngiqhawu nawe inonhle ungahlala ndodakazi yami ungazume kakhulu kusho ngathi ngihamba Sibali usho ukuthi mina Sibali sengizoma ngeenyawo njalo ngihlala ngima ngeenyawo la kwakho Sibali uyazi indoda ayikhathali Sibali indoda ayikhathali so nje hayi ke Sibali angibonge Sibali kakhulu hey mshana hayi yena ngiyathemba ukuthi uzokuphatha kahle uSibali ufumane sengithe akunakho okuyehlisa ukucisha ukoma ngiyazi kade nihamba nomile nelanga liyashisa libalele likhipha umkhove etsheni ima ngisabamba inkomishi alright ayi yambo ukuthi ungathi unothando yena uright ungakwazi ukuhlasana naye yeah umhloniphe ndodakazi nonhle ungabamba ukuthi ukushaya awu kade nihamba ngizokuthelela nkosazana yawo ukwaba nokuhlukunyezwa uka nje uSibari baqala ngengane bagcina ngathi sibadala awushithi Sibali awunamancongo ngiyakwazi Sibali bengithi siwaba serious hayi Sibari soze ngibe serious empilweni lo impilo iyinkinga kabi hayi ake anishayi yeah utsama esenze awuke mfowethu hayi ke Sibari ya Sibari ungakhululeka nje mina ngumfwangiba mfwange ya Sibari uyazi nawe sisuka kude ziningi nezimo esisadlula kuzona mina nosisi wakho Sibari wami khululeka konke ngoba ukubeke kulezi izandla lezi kufana nokuthi ubeke ezandleni zikaNkulunkulu uqobo ngiyakuthemba plus wena Sibari uyazi inhliziyo yami emnene Sibari angifuni kabi umuntu ohlukumezayo sengikhohliwe Sibari vele umshana lo uzumlokhuzela umgcinele ungumuntu othanda amagwinya umani ukhipha kancane umthengele igwinya nopolo igwinya nopolo namanqeni ungawakhohle nangu Sibari wami engimaziyo kaloku uyazi wena Sibari akufuneka nganigcine hayi asambe amateksi azoza kushiya Sibari inkinga iningi yazi nasemsebenzini abasafoni kunini nje ngagcina ukubizwa senginika lezo insuku ezincane le mali engisele nawo manje awu mthoba inhliziyo wami ya baby unjani awu ngiyaphila mama alright ngiyaphila baby ngikusiza la awu okay khuluma ngizwe ungiphuthende noma 350 nje ukwenza into ekhanda ngicela imali la awu kodwa hayi lungile ngizobona phela kodwa uyahlupa nawe sithandwa sami kodwa ke ngoba uwena Ngiyaxolisa. Khululeka ngoba uwena mama uyazi nje ngingadownloada even izulu ngicathe ngilibeke la emhlabeni. Okay ngiyabonga. Awu phela ngawe ngingasuka la eSouth Africa ngiye phesheya ngeenyawo cabanga nje. Bye bye.
Hayi okay kulungile babe. Into engizoyithini kodwa le? Sebenzi ngala bangibizi. Nangu umunye ungifuna imali. Hey. Nonhle ngane yami. Hayi bo Nonhle. Oh, sorry. Kwenzakalani? Baba. Khuleka awusekho ezweni likaSouth ndodakazi yami. La ufike ekhaya kumele ube free ukhululeke. Baba ukuthi nginenkinga. Inkinga? Yebo. Yindaba. Manje baba yabo, ngiphethe into zokugcoba. Manje anginayo imali yokuthenga. Ewu. Bengizocela ubaba ngisize angithengele zona. Ndodakazi ngizobona ukuthi ngenze njani kodwa kuyabheda nami imali anginayo kwamanje yabo. Bagcine ethe umalume uzongifaka imali yokuthi ngithenge izinto. Bagcine ngayifaka. Hayi yazi anginike imali mina umalume wakho. Kodwa ngizobona ukuthi ngizohlanganisa kube khona engikwenzayo. Kanti umalume unjani ngempela? Asafanga ngisho 100 rand-ke. No-50 rand ukuthi ngithenge into zokugcoba. Njengoba engithembisa into ey'ngaka nje. Awu, Thonono wami, awuthi simothomoto. Akhuleka uyazi angisoze ngakulahla. Siyozenza kahle-ke inzipho nekhanda, Okay, love. Ew. Baba? Ndodakazi. Yebo. Nonhle. Yebo, baba namhlanje uhlanga. Oh, hey. Ew. Ukudla kukho emabhayideni athi ngibheka nje. Hey. Baba ncipha 5 rand ukuthenga ikhwini. 5 rand. Hawu. Ngoba namhlanje ngingazi ukuthi kuzophekwani, sodlani ntambama. Hayi ish. Awuthi ngizobona ndodakazi, ngizobona. Okay. Kwenza njani wakhala? Hayi. Ne ungakhali yazi. Kuzolunga. Usukukhala. Kuzolunga yazi. Awambe la uhambe uyothenga ama-chips Hawu. Uthaka nayo nje kumina. Awubuke nje uyikhipha. Hayi uyayikhipha. Ungakhali. Okay. Bye-bye. Hey. Phela ngeke ngivume uma wale ngane le ikhala kanje ngikhona phela uma wale ngane ngeke ngathandana naye. Hey, akodwa ngosinema doda. Hish. Awu. Hayi shutha akekho umuntu dala ngiphatha kahle. Hayi ngcono ngife mina. Uzoyiphela ngempela kuzoba inini. We, hayi. Baba, busengibuye. Ya, kodwa nonhle. Hey, awukhohlwa nawe. Konje, kuthe ufuna imali. Eish, noma u5 rand. Ngathi uzophuma la eGwini. Okay. Imali before hamba. Ngilahlekelwe 100 rand, wazi ubona? Awuyibonanga yini? Sokuthiwa mina othatha imali.
Ngofini ngisho 5 years. Ndodakazi ngikuqulisa amacala ngiyabuza nje ukuthi ngaba uyibonanga yini le mali. Cha baba ngibonanga. Okay. Kodwa nje ubuthi awunamali. Oh. 100 vele. Okay, hayi khuleka ndodakazi. Khuleka. Ngiyafana. Yabona inkinga ziyanda-ke manje. Yabona uNonhle? Yini? Ngase ngikhuluma kanje ubuso bakhe bakanje ne-expression yakhe. Ngase uyithathile le mali. Hayi. Ngaze sisela leli. Isela phela leli. Sela le ntombazane pho. Baba. Ngiyabonga sengisothi manje. Sithi bomkhaba. Awu baba. Khuluma nawe. Nkosi yami. Uyayazi mali noma uyazi Nonhle? Baba mina ngiyazi imali yakho. Ngihlala nawe kodwa la endlini mina. UNandi mncane yabo ukuthi angathatha imali. Ngenza njani-ke mina ngoba sengisezweni la-South mina ngiyahlupheka ngoba ngivumile ukuthi uzohlala nami-ke. Ngakunika ukuthi ukhosele, ngavuma ukuthi ngikusize ngoba usizo kuwena kodwa uthi uyangibhekbhayitha lapho-ke. Ngokukholwa kanjani ukuthi akuwena ngoba phela wena umdala la. Kwafika wena kwalahleka imali nje manje. Baba ubuthi awunayo nje imali manje ngitshontsha kanjani imali yakho? Kusho ukuthi mina kumele ngikutshele ukuthi nginamalini. Usho njalo. Wena uyisela wena sengiyabona nale usuka khona ngoba umalume wakhe akulethela uyisela wena uyisigebengu. Yabo wena uyangiyisa ubaza abantu. Ngizilayele ngokuvuma uzohlala nami. Ima ngizokufundisa abantu ngilinde la ngiyabuza. Oh, Kenan, kurasi wa tamam? Ngiyaphila njani? Ngigreat. Hayi kona nami ngiyisa nje mangibuza ukuthi right wasiwa right mfethu wasiwa muhle lezo. Ngiyabonga. Yini ngoba ngathi uphathekile kahle. Ngi-right khuleka. Hey, ndoda. Alright, ayibe great. Nasi isikhwama sakho mhlali namasela mina uzoyibona ukuthi uyaphi. Ngikhathele mina. Isela nje into engazwani nayo mina. Sezwana. Sibone ukuthi uyaphi. Thatha indlela yakho uyaphi. Baba ngizoya mina. Noma utshela umalume wakhe azokulanda la manje. Ngeke ngimele lento la. Ngeke ngimele. Uzoyibona idubiza umalume wakhe azokulanda khona manje. Uyazibona ukuthi uyaphi. Duka nezo. Ngeke ngimele mina lento le. Mama eshane yini yona le? Engaze ngalilingwa yazi. Yabona ngamvumela yonke into ngizohlala nawe. Hey, vumani mfoka ngiphi? Uyaphila lo. Hawu, ngiyaphila ngisakwazi. Hlangane nengane yakho uNandi lapha. UNandi? Netshomi zakhe buka. Caca uthi uholile wena ubovu wena. Imali. Uthi ngiphi imali yini? Hayi, ngiyithathe kuyena uthi uyithathe endlini le mali. Hawu. Ngabe sekuyini-ke inkinga-ke manje? Ngicoshe ingane